lidwala laphakade ulidwala elimileyo njalo. uNkulunkulu ongaguquki, uNkulunkulu ongashintshi, uNkulunkulu osibhekile, uNkulunkulu osinakekelayo, uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu omuhle nasemini, uNkulunkulu ogcwele nasemini, uNkulunkulu omuhle. Sesizophakamisa lelo gama lamagama, lelo gama eliphakemeyo, lelo gama elinamandla, lelo gama eliqhamuka emseni wakho, lelo gama elenza umsebenzi phezu kwempilo zethu. Baba, sizophakamisa wena, sizothi ugcwele uNkulunkulu omuhle, nakule mini uNkulunkulu ogcwele. Size kuleyo nkonzo uNkulunkulu onamandla, osibisileyo kuyo ukuthi masigibele nabantwana bakho sibheke entabeni yaseShilo, kungabe kusafana uNkulunkulu ogcwele noma sebehleze entabeni. Khona umuntu waseRamathiyamu Sofimu lasezintabeni zako-Efrayimu ogama lakhe lalingu Elikana, indodana kaJorahamu. iBhayibheli ke lithi there was a man, and this man igama layo kwakade kungu Elkanah. Niyangizwa bazalwane bami? Kwakubani? Kwakungu Elkanah. And iBhayibheli bazalwane bami lithi uElkanah wayekade eyindoda eyayikade inesithembu. Ikhona eBhayibhelini lento yesithembu and ikhona. iBhayibheli ke la lithi le ndoda yayinesithembu. Nikhona yini? Ngicela ngasanyakazi umuntu ke manje ngoba I'm preaching here. So iBhayibheli lithi lo muntu wayekade enamakhosikazi amabili, 2 wives. Niyangizwa? Kwakunowife abangaki? Abawu2. Wayenamakhosikazi amabili, and lamakhosikazi wabazalwane bami kuthiwa kwakunezinto ezayikade zingafani kuwona. Nikhona bazalwane? So ke iBhayibheli ke lithi ke le ndoda lamakhosikazi ayo omabili ayengafani, noma uthando lwakhe kuwona lwalufana, kodwa wona ayenesimo noma ayinezimo ezayingafani. Khona bazalwane, kuthiwa phakathi kwabo kukhona wayebathola abantwana, kukhona wengabatholi ini abantwana. Nikhona bazalwane? Amen. So ke iBhayibheli lami ke lithi babephila impilo eyayingafani, yayingemnandi, babenganeme bobabili. Omunye wayeneme, omunye wayenjani? Wayenganeme. Ngoba lona omunye wayineme ngoba wayenayingane, wayenabantwana. So wayazi kahle kamhlophe ukuthi umuntu wesilisa uma umtholela abantwana uyancuma. Amen. Uwenza njani? Uyajabula. Uma umuntu wesilisa umtholela abantwana wenza njani? Uyajabula. Kangangokuthi noma ngathiwa nibathathu kodwa anibathola abantwana nina ababili, noma ngabe nibahle kangakanani, kodwa uma lona omunye ongemuhle kahle enabantwana, umuntu wesilisa engathanda lona ongemuhle kahle kunalabo abahle kakhulu. Nakhona bazalwane, ngoba abantu besilisa bayamthanda umuntu othola abantwana. Why bebathanda? It is because basuke bebona ukuthi isibongo sabo sinjani, siyaqhubeka siyanda. Bese ukuthi wena ongabathola abantwana kusho ukuthi ungumuntu othi noma ubusisekile ngomshado kodwa awubusiswanga ngabantwana. Nakhona bazalwane bami, nengiphendula amen. So iBhayibheli lami ke lithi ke la makhosikazi alandoda kwakuthi njalo makuba usuku, ngoba kahle kahle le ndaba yokukhuphukela eShilo kwakuhamba khambe kube nesikhathi sokunyuka. Oh Jesus. Hayi ukuthi babe manje bayinqumela bona ukukhuphukela eShilo, kodwa kwakuwumkhuba wakwaIsrayeli ukuthi kuhlala kuhlalo kukhushukwe. Hallelujah. Kuyiwe eShilo. Kwakungakhushukwa-ke kabili njengoba thina sesinyuka kabili nje. Kwakunyuka kwanye, shuthi thina sine double portion ngoba sesinyuka kabili eShilo ngonyaka. Oh Jesus. Amen. Hallelujah. iBhayibheli ke lithi ke kwathi ngelinye ilanga makuzonyukwa kuyiwe kule ndawo kuthiwa iseShilo, kwacaca ukuthi ukunyuka kwabo akufani. Hallelujah. Hallelujah. So iBhayibheli ke lithi ke kwanyukwa ke ngelinye ilanga, uma kunyukwa kuyiwa phezulu entabeni kwacaca ukuthi inhliziyo yalo munye ongabathola abantwana ayisaneme. Oh Jesus. Hallelujah. Kodwa inhliziyo yalo athola abantwana isineme. Hallelujah. Asithi kuhlehla ke sibuyele emuva kwesiphanga. Sihlehla nje sithi siye lapha kuGenesis. If you read the book of Genesis, you will find
you will find out ukuthi umlando walendoda ebizwa ngoElkhana umlando ohlehla ubuyele emuva uye kumfana kaJakobe ogama lakhe nguJoseph. Can say amen? Hallelujah. Uma ngikhuluma ngomlando ngikhuluma ngenzalo yesizukulwane sakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi egazini lika Elkhana kunegazi kaJoseph. Oh Jesus. Kunegazi kaJakobe. Hallelujah. Angihlehle thathe ngiyokubeka. Lala kancane siphala lala kancane mfana ungaqala uvuke. Right. So if you read the book of Genesis, you will find out ukuthi lapha if you read lapha ku chapter 1 verse number 1 is it verse number 1 lapha okuthiwa khona le ndoda eUelkhana yayindodana kabani kaJeroham. Nakhona bazalwane bheka eBhayibhelini lakho ku verse 1 kwakuyindodana kabani kaJeroham. Bese kuthiwa ke uJeroham wayindodana kaElihu eyindodana kaJohu indodana kaZuf nendodana kaEphrathite. Okay, ubanike lo wa Ephrathite, ubanike lo wa Ephraim. uEphraim wayeyingane kaJosefa. uJosefa wayitholela kuphi? eGibhithe. Siyamkhumbula uJosefa kwamaphupho. Hallelujah. You remember the man of great dreams? Yes, Jesus. Amen. Hallelujah. Indoda amaphupho bayibamba bayifaka emgodini yadayiselwa izwe lakuphi laseGibhithe. Yafika eGibhithe ya-interpreta amaphupho. Interpretela inkosi yaseGibhithe. Inkosi yaseGibhithe yayithatha yayenza inkosi ngaphansi kwayo kuphi eGibhithe. So ke uEphraim waseba ingane kaJoseph. uJoseph esekuphi eseGibhithe eseyinkosi kuphi eGibhithe. uJoseph kumzala nobani uEphraim? Umzala nengane noma nendodakazi eyayikade ibizwa ngokuthiwa uAnesa. Was it Anesa? Asena. Yayibizwa ngokuthiwa ubani? uAsena, not uAnesa. Yayibizwa ngokuthiwa ubani? uAsena. uAsena wayekade eyindodakazi yenye indoda eyayikade ihlala eGibhithe. eGibhithe yayikade iwumpriest. Nangizwa na? Hallelujah. Yayikade iwumpriest kaNkulunkuluwana waseGibhithe owayekade bizwa ngokuthiwa ubani? uHelipo. Bani? Was it Helis? Oh. Niyamazi uHelis? uHeliopolis, niyamazi? uHeliopolis, it was the goddess owayekade edunyiswe ekhonzwa ezweni laseGibhithe kuthiwa wayebizwa ngokuthi uHeliopolis ngoba uHeliopolis is the word from the Egypt history. Kwakuyigama elalisho ukuthi the sun. Lisho ilanga, the sun ilanga. So lo nkulunkulu bona babe worshipa ilanga base beliqamba igama kuthiwa yini? uHeliopolis. So ke uPotifaro was the priest kuNkulunkulu welanga. Hallelujah. So bona njalo ekseni kwakuthi eGibhithe makuphuma ilanga bona bese bayaqala bayadumisa bethi ungcwele uNkulunkulu wethu ilanga nanti ilanga liyaphuma. So ilanga lalifana noNkulunkulu ukubona ezweni laseGibhithe. They were worshiping, bowing down for the sun. Balidumisa ilanga njalo mase selishona bese bethi usiholala uNkulunkulu wethu bemworshipa futhi. Hallelujah. So ke uAsena ke wayindodakazi ke kaPotifaro wayekade engumpriest engumprofeti kaNkulunkulu oyilanga besho ilanga the sun. Hallelujah. Amen. So ke lo Asena ke le ndodakazi kaPotifaro ke lona owekade engumpriest welanga uyena ke oba umama kaEphraim. uEphraim lona oba ukhokho ka uElkhana lona ongumkhwenyana kaHana noPenini. uNkulunkulu ke wabe sebheka ukuthi ubani umuntu because uNkulunkulu manje was about ukuthi alethe umprofeti kwaIsrael. Kwase kufuneka umuntu onegazi laba prophet noma onegazi lendumba. Niyazi indumba? Hallelujah. Isigodlo. Kwatholakala ukuthi uElkhana uright. uElkhana ngoba umkhulu kaElkhana uPotifar ubabezala Sean ubabezala umuntu ozalwa emakoti kodwa nkosana kanani ngamashangane njengoba umfelaseni umukhwe. Right. Ubabekazi umukhwe. Yes. Oh yes, mukhwe lo. Umukhwe kaElkhana wayekade engumpriest engumprofeti kaHeliopolis owayekade enguNkulunkulu welanga. So ke kwatholakala ukuthi ku right ukuthi engazala
kungazalwa kwi-genealogy yakhe kungazalwa umprofethi ngoba kunegazi lakwaprofethi. Phela uNkulunkulu masekhuluma, that is why izangoma ikwazi ukuzala abaprofethi. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu usuke sefuna igazi lomuntu owazi into zakwamoya, noma ngabe into zakwamoya kwaSathane noma ngabe into zakwamoya kwaNkulunkulu, as long as kwi-lineage yalowo muntu kunento yomoya. That is why ke uProphet Samuel, the first prophet to be anointed as the judge yakwa-Israyeli, Hallelujah. yazalwa u-Elkanah owayekade ewumukhwe nobani noPotifaro. uPotifaro wayekade eyiprofethi kaNkulunkuluwana uGodes owayebizwa kuthiwa uHeliopolis wase-Egypt. Hallelujah. So uyayibona into kaNkulunkulu, uyabona nje wena njengoba umthanda kaNkulunkulu, kunomuntu wakini dala ungakazalwa owake wayilandela into zakwamoya, noma wayengayilandeli ngokaNkulunkulu but wayeyilandela into zakwamoya. That is why nawe kuba ngathi njalo makuthandaza uyayizwa into evukayo kuwena. It is because kwi-bloodline yakho, kwi-history yakho kunento yomoya evukayo equbukayo. Oh Jesus. Shamas kata. Hallelujah. Amen. Jesus. Njalo okwazi nje, it's either kwakunomthakathi kini, it's either kwakunesangoma kini. Sengiyashumela mfana wami, sengiyashumela, sesiyahamba manje, sesiyahamba mfana, sesiyahamba yakithi. Wake up. Ngicela amantombazane ningilimaze lo mfana. Mantombazane. Sawubona zoduma. So njalo ke makubukelo ukuthi ke singenze njani bomama nikhona. Oh Jesus. Bakhona abantu abanezingane la endlini. Hallelujah. Bakhona abantu abazala la endlini. Oh Jesus. So iBhayibheli ke lithi kwathiwa ke mase sokufuna ukuzalwa ke manje the important person kwayiwa kwi-database. Hallelujah. Ngoba phela uma kuzosetshenziswa noma kuzozalwa into ezosebenza umsebenzi wakaThixo kumele kuyiwe kwi-database. Hallelujah. Kuyiwe kwi-database yasengwelezana, kuyiwe kwi-database what do you call the special eKwinandi, kuyiwe kwi-ngarami siyaphuka isitulo uya kuyiwe kwi-database yaseKwinandi, kuya-check ukuthi ubani umuntu. Oh Jesus. Ubani umuntu. Hallelujah. Okay, waya kwi-labor ward and on a lineage kamoya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. That is why nje nisibona nje singozamqolo singabaprofeti bakaThixo, ngoba ungasilandela kade uzobona ukuthi egazini lethu bakhona phambili kwethu. Hallelujah. Abake bayihupha into zakwamoya noma abake basebenza ngento zakwamoya. Oh Jesus. Bayilandela kwase kuya kwi-database. Hallelujah. Kwathiwa ke ngihlanganisa umthembu noma mdladla ukuze kuphumuza amqolo. Oh Jesus. Aphumuza amqolo bathi inkosi malanga madoda ahletshwa ngapha ngapha iqhubeka. Hallelujah. Uyabona makusuka kuthiwa umakhahlwa inyoka kusuka kucwebeza iziba, kusho umuntu onesibazi sokulonywa inyoka ingenzi lutho. Nginesibazi yangiluma lapha inyoka, uphoyiseni wenyoka wathi uyazama wathola ukuthi igazi lami lilodwa. Oh Jesus. Lapha kuma-genes ami ayikho i-genotype yama-parent ami lapha. Hallelujah. Ayikho i-genotype kababa lapha kimi, ayikho i-genotype kamama lapha Oh kimi. Jesus. Kodwa Hallelujah. i-genotype yasesiphambanweni. Oh yes Jesus. Ulimafuzo lami mina lulapha. Hallelujah. So mangenzeka iphutha kuthiwa kuthathwa fika i-forensic team kuyocinga ukuthi ngabe mina ngowaphi ngizokhombeka kwa-Israyeli. Oh Jesus. Kuyobe ngabazali bami kwa-Israyeli ngoba i-genotype yami ibiza kwa-Israyeli. Phela ngamukela uJesu, ngamamukela konke, kwashintsha igazi kimi, kwashintsha inyama, kwashintsha amathambo, kwashintsha iqhubu, kwashintsha umoya, kwashintsha ukuphila, kwashintsha yonke into kimi. Ngoba masimamukela uJesu simamukela nawo yonke. Oh Jesus. Kushintsha yonke into emzimbeni yethu. Hallelujah. Everything changes. Master Jesus. Hallelujah. Shamathala bra. Master Jesus. Hallelujah. Hayi, mama uJesu kushintsha yonke your genes, Oh yes Lord. the pathology, Hallelujah. your genotype, Oh yes Jesus. your chromosomes, Hallelujah. even the way you think, Master Jesus. your mind, Hallelujah. your cerebellum, Oh Jesus. your medulla oblongata, Hallelujah. your cerebrum, Yes Lord. your spinal cord, Hallelujah. your vertebra. Jesus. Oh, everything changes, even the way you feel. Hallelujah. Go and ask the devil. God, wethu uyakuzama usathane kodwa awuthinteki. The reason why ungathinteki ukuthi izulu likwangumele. Izulu likusibekela. Oh yes Jesus. Sibekela iphele ke lithi uma kuzozalwa this man
Oh Jesus, hallelujah. Samuel kwanje kwathola kwacheckwa ama profile. Master Jesus. Amen. Hallelujah. Uyabona la endlini mhlawumbe izulu malifuna ukusebenza ngomuntu owake wathola amawele uzocheckwa kwi profile kubona bonke abantu abanamawele ngoba umuntu okwebe yiwele umuntu okethola iwele athethe iwele unesibili kunomuntu ongaza kuthetha Jesu wamabandla sipha Jesu wamabandla so umuntu ke okethola amawele unesibindi amen because ukephusha kabili ngesikhathi esisodwa push ngiyanqamuka uma uyanqamuka push uma uyanqamuka push hlehla amanesi hlehla udokotela amadoda but thola ukuthi unamandla okuphusha uyaphusha ngoba uyabona uma usuphusha into kungathi ayenzeki ubone ukuthi you are in the middle of death you are also in the middle of life. Hallelujah. But there is a spirit ngaphakathi Oh Jesus, hallelujah. push. Yes, Lord. Kube ngathi wagive up kodwa uze endlebeni zakho. Oh Jesus. Uze amanesi athi push. Oh Jesus. Ufikela yinto ethi angive up la. Hallelujah. Phela amandla la. Push. Sesuphetha lonyaka sizophusha. Oh Jesus. Njengomuntu othethe amawele. Into engithanda ngamawele anamakhanda angalingani. There is a big head. Also there is a normal head. So uma sekufika ithuba lalo nekhanda elikhulu kubizwa ukuthi uphushe bizwa ukuthi uphushe ngenkani. Uzumoya ngathi uyanqamuka kodwa ubusuyacabanga ukuthi omunye wabantwana bami lona angisukuvuma afe ukuthi wepush. Oh Jesus. Usufikela umoya uma kuba ngathi uyavuka. Oh Jesus. Hallelujah. Banjalo abantu baseshilo abantu abaphusha umoya usunqamuka. Oh yes Jesus. Banjalo abantu bangasamqolo abantu abaphusha umoya usunqamuka. Oh Jesus. Banjalo abantu baseGrace abantu abaphusha umoya usunqamuka. Oh Jesus. Banjalo abantu bakuleli bandla Hallelujah. baphusha umoya usuphela. Oh Jesus. Uzwe ukuthi amandla ayaphela. Hallelujah. Kodwa nakho ithi into push. Hallelujah. Hayi man, can we Oh push? Jesus. Can somebody Hallelujah. say push, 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 Push. push? Hallelujah. Oh Hayi man, Jesus. sidinga abantu abaphushayo. Hallelujah. Baphusha njengoHana. Oh yes Lord. Enyuka lentabeni yaseshilo. Hallelujah. Enyuka noPhenina. Oh Jesus. Emthuka umuzi uPhenina. Hallelujah. Emhleba uPhenina. Hallelujah. Emhleba uPhenina. Hallelujah. Kodwa waphusha njengomama Oh wamawele. Jesus. Kwathi waphusha. Hallelujah. Hayi man, ukuze uphushe uzwe ukuthi kunepain. Oh Jesus. Kodwa manje khona ehlebelayo. Let's push. Oh yes Jesus. Oh Jesus. Push. Oh Jesus. Isimo singavumi but it's the push. Hallelujah. Push. Hallelujah. Push. Hallelujah. Kunomsinde ekhaya push. Hallelujah. Oh Jesus. Jesus. Njengomuntu okhulela amawele. Hallelujah. Esinda amawele. Hallelujah. Ethetha amawele. Hallelujah. Liphume lokuqala iwele. Oh Jesus. Uze lesibili. Hallelujah. Kodwa senamandla. Hallelujah. Master Jesus. Bayavuka ngapha, bayavuka ngapha. Ngithi mina push. Master Jesus. Hayi balele. Basalele ngapha, bayavuka ngapha. Ngithi mina push. Oh Jesus. Okusawungconywana ngconywana. Hayi man, mawuna business lakho push. Oh yes Jesus. Mawuna business lakho push. Hallelujah. Mawuna family yakho push. Hallelujah. Push. Jesus. Noma ngathi uyagula izinto ayifuna ukulunga. But unomoya wokuphusha. Oh Push. Jesus. Hallelujah. Can somebody say push? Push. Can somebody say push? Push. Somebody say push. Push. Push.
Push. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Pusha kune pain Hallelujah. yomsiko. Oh, Jesus. Bible lithi wena waphusha ngasavuma. Master Jesus. Hallelujah. Mayingene tempelini. Remember ihistory kaHana ithi vele kuneyinyumba la ekhaya. Enkosi yami. Ezokuzala zala ekhaya. Hallelujah. From ugogo Sara, Master ubaba Jesus. kaIsaac, uIsaac ubaba kaJacob, uJacob ubaba kaJosepha, uJosepha ozala uEfrayim, Oh, Jesus. uEfrayim umkhulu kaElkhana, Oh, hallelujah. umkhonyana kaHana. Nkosi yami. Ngoba ubunyumba budala kulomuzi kaHana. Kodwa Mongcwele. ngishosho into eyodwa ukuthi wena wathe Oh, kwazi lokho. Jesus. Wanyukela eshile, wangena eshile, wagibela eshile. Hallelujah. Wafika wangena ethempelini. Master iBhayibheli Jesus. lithi wathi mayingena uHana ethempelini wafika waqala wathandaza. Kuthiwa wathandaza laze lasha izwi lakhe. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Jesus. Yasimalisha izwi lakhe waqala wathandaza waqhubeka wathandaza kunje kuthiwa kwanyakaza indebe zomlomo. Oh, yes, Jesus. Ethi bathi Jehova Hallelujah. uNkulunkulu wami izwi isimo sami. Bheka isimo sami. Remember ngenkathi ethandaza sasimpopola isitha sakhe. Nkosi Sithi yami. yenzani le nyumba? Kanti Hallelujah. asazi ukuthi ubunyumba buyaphela namhlanje. Nkosi Jesu. Ngoba phela ubunyumba kuphele kaloku kuphela mhla isitha sikhona. Hallelujah. Mongcwele. Can somebody say push? Push. Can somebody say push? Push. Can somebody say push? Push. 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 Master Jesus. Sizowuphusha. Size siuvale lo nyaka. Kungavumi kunjalo. Asifuni ukutshelwa ngabantu Oh, Jesus. ukuthi akuzukwenzeka. Thina Hallelujah. siyazi ukuthi kuzokwenzeka. Oh, Master Ngoba Jesus. sihamba singabantu abaphushayo. Hallelujah. Ngiyabathanda last Sunday bengishobela ngoRebecca namawele esiswini sakhe. Oh, okay. Nkosi yami. Okay. Sengiyayibamba ke lento. Ngiyayibamba. Bengikhuluma ngoRebecca namawele kuphi? Eswini sakhe. Abafana ababili. Hallelujah. Uiso nobani? Oh, uiso nobani? NoJacob. Oh, isuka lapho le ndawo. Oh, Jesus. uJacob ubaba kaJoseph. Therefore ubaba kaEfrayim. Hallelujah. Ephraim umzukulu obani omkhulu kabani kaElkhana. Hallelujah. Kuthiwa ingane zadlala esiswini. Nkosi yami. Kwacaca ukuthi uma wabo wayezozala amawele. But what there are two nations in your belly. Kodwa lama nations azozala namandla kakhulu. Hallelujah. So iBhayibheli ke lithi Thema esezaliwe owokuqala. Thatha mase kuphuma lo wesibili. Waphuma ebambe isithende. Salomunye ngesandla kanje. Akukho kwa-science ngisho ngakubona bonke odokotela baziyo nama philosophers akwa-science you will find out akukho kwi-science ukuthi isandla sengane encane singakwazi ukubamba. Hallelujah. But iBhayibheli lithi abafana bazala bebambene Nkosi yami. isithende kwesinye isithende Mongcwele. engathi namawele akhe ngathi mayizalo ebambene. Oh, Master Jesus. Ngiqonda imoto zakho ozoyithetha. Oh, hallelujah. Ngiqonda imizi yakho ozoyithetha. I receive. Engathi ungeza kwi-double portion kubambene. I receive. Omunye kubamba isithende sokunye. I receive. Hayi man. Bakhona abantu bakaphush la endlini. Oh, Jesus. Engathi ungaba nezinto ezozalwa yibambene. Sizayilandelana sibambene. I receive. Isithende sesine phezu I kwesinye. receive. I receive. I receive. Ngifisa ngathi umuntu angathola ophumba bakhe bebambene. Nkosi yami. Engathi umuntu angathola oqatho bakhe bebambene. Hallelujah. Isithende esinye kwesinye isithende. Oh, Jesus. Le Hallelujah. nto iyisayini yokuthi emva kokuthola into uzothola into Oh, masinyane. Master Ngeke Jesus. uhlale isikhathi eside uma uqeda ukuthenga umuntu uzothenga umuzi. Oh, hallelujah. Uqeda ukuthenga umuzi uzothola umkhwenyana Yes, onemali. Lord. Uqeda ukuthenga umkhwenyana uzoba nebhizinisi. Oh, siyamukela. Zakhona ibambene ilandelana. Oh, Jesus. Isithende esinye kwesinye isithende. Hallelujah. Can somebody shout Jesus? Jesus. Can somebody shout Jesus? Can Jesus. somebody shout Jesus? Jesus. Man, I feel it. Hallelujah. Sizolandelana. Hallelujah. Yamusa uNkulunkulu wezinto
Jesus. I'm the God of Moses. Oh, Master Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Angivala ngale ntombazana eWana la ingalami efunda khona ma sangiqedile amen uthiwa wayenyumba isikhathi eside sephenduka inhlekisa kwaba mazini amen hletshwa ngayo hlekiswa ngayo kanti abasi ukuthi bongamabomu amen ukuthi bekuyini bongamabomu haleluya thema ise tete umntwana wathi uNkulunkulu ngithembisa ukuthi umntwana uzombuyisela kuwena la ngempela wathatha umntwana umbuyisela kuphi kuNkulunkulu kuphi ethempelini amen so ngifuna ukuthi ke kuwena kunezinto engaqhumile kuwena uyabona and kunabantu abahlekisa ngalezo zinto kuwe bayazi ukuthi kade uyifunela izinto kodwa ayifuni ukuqhuma but uNkulunkulu kahana uzoyiqhumisa Oh, Jesus. phela sikwazi ukukhuphukela eshilo bese singaqhuma izinto asikwazi ukukhuphukela eshilo bese singaqhuma izinto Oh, Jesus. ngoba ishilo indawo yokuqhumisa izinto Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. kunezinto engizoyiqhuma kwamoya I feel like ngathi ama chains ngathi amaketane kunabantu abanezinto eziqhumayo kumanje engathi uNkulunkulu engangayalezela ngaqhumisa zona Oh, Jesus. engathi uNkulunkulu engayiqhumisa manje engathi uNkulunkulu engayiqhumisa manje Oh, hallelujah. engathi uNkulunkulu engayiqhumisa manje Oh, animnikele hallelujah. umbhobha animnikele umbhobha engathi uNkulunkulu engayiqhumisa abantu Oh, I need that sound engathi uThixo engayiqhumisa engathi singaqhuma manje engathi uNkulunkulu engayiqhumisa manje aqhumisa imoto manje Oh, Jesus. aqhumisa imishado manje Oh, hallelujah. aqhumisa imizi manje aqhumisa iy'kole ama-university manje aqhumisa imisebenzi manje kuyenzeka ay let's shut up us Oh, Jesus. Oh, hallelujah. kuyakhuma let me tell you something let me tell you soon and very soon there is an opportunity yomsebenzi iyithenda this opportunity that I see umsebenzi uyakuthini but kune disadvantage ne-advantage kuwona uyangizwa usezandleni zabantu abarong but kudingeka ukuthi wena uhlakaniphe ungavumi bekwenzise into ephambene nokukholwa kwakho but le msebenzi ukhona and I'm praying ukuthi laba abarong babe aside kusale laba aba-right. This thing will happen within 2 months from today. Hallelujah. Jesus.
it's like iyahamba but mawuyicina awuyitholi. Uyazwa where's the other mic? Kan you go na lawa emfanele? Mangithandaza la ukolo ngomse ehamba iswe. Uhamba ezifla ngilwane encane but awukwazi ukubona ngiyasuke la ngisuke ngicela Cha ucela ngizwa la namkhaleni ngizwa ukuqala ukuzwa kade ngisebenza show. yes Ikhombe seshow ubani. Qala ukuzwa ngisemsebenzini. So ungangani nakumuntu ungangazi. okay ngicela ngiboneka enye mic lenet yeah kube Ngahamba ngayo esibhedlela udokotela. Ngathatha amagazi ayochekwa. Bathi ababoni lutho. Kodwa yaqhubeka lokhu ngizwa ihamba ngizwa ukuthi ihamba isikhumba kodwa ngikwazi ukuyibona. So emva kwalokho Masakhala manje lana usasibhedlela la this is the hospital all diseases all illnesses all witchcraft are healed here yes emva kwalokho lokhu ngilandela ukuthi ngisebenzise izinto zodokotela ngagcina sengizizwa ngikhathala emsebenzini. uhamba ngabantu Ngihamba nogogo. umgogo ngena ngitshela mina ngena mfanele uke wamfanele Cha. uke wamtshela SMS kasa rekepes for Jesus Jesus. Hallelujah. umntwana uqalele lento Usanda kubuya ngonyaka odlule ngahlala ekhaya ehlala emsebenzini. yes Into ngakayikhuluma ihleni. uyasula Yeah. uyafika okay emsebenzini boyiswe ungahlala baso boyiswe emsebenzini Kwakuvele kuyi-contract so iliphela ngoDisemba 2024. okay okuyicontract ngiliphela okay so lento ke mayikhupha yaqhubeka mayihamba yaqhubeka yahamba kwangezela lutho Ngicela sengikhathala ngase ngikhuluma nomphathi emsebenzini wathi ngibele ngifuna nokozela nje esikhaleni ngesikhathi kusentshelwe ngifuna nokozela ngathi ngiyakhathala behlungu ngiqondo ngisinya wathi into angayisho yena ngoba lapha emsebenzini besisebenza khona izinto ey'ningi abayinayo wathi njengoba usuku mhlawumbe uhamba abantu bezulu ubheke ukuthi yini ukulibala kwami-ke mina ngagcina ungisulela. Kepes for Jesus Jesus. Hallelujah. Glory. Kepes for Jesus Hallelujah. akasamtshele lutho ngiyaqala ukumbona angimazi lento lifika la ekhaya but ingelosi yala ekhaya ingelosi kazankolo just lo phezele la ngizona so akazophindela ke nalento emuva ungene nayo la endlini basakabuye nayo kuphi emuva healing is coming now Thank you, in the name of Jesus. Wasifaka umuntu lekaqala ngothina ngangithandeka themba noma ngibane ngothemba noma ngani but there is a person who didn't start with thina ongenokufaka ukhulu so kusuka namanje uzothola umsebenzi ngiyatshela umsebenzi uzothola ngitshela ukuthi umsebenzi uzothola from now Hallelujah. Jesus ngifuna umsebenzi ngiyakuvikela abathethi ngizobiko sengibona amen ngifana lesibhedlela ngifuna umsebenzi omusha lapha inkampani yakho ngiyayibuyisela emsebenzini ngiyibuyisela Jesus take it ras palabras rolas sekhuphula nanemali ke manje ngiyosimali iholo my father my father mafuna ukuthakazela ngibona umuntu
usabona mthepisi ngibona umuntu odlala itansi kanje umuntu uyazi nje mafuna ukubekisa ngibona umuntu odlala isiqephu lokho bathatha omncane nechip isiqephu okay so let's step uyafika wena uyaguqa kusona bayangikwazi mawuguqa lesiqephu noma ucela izinto noma usesontweni eNazaretha but ngibona uyaguqa esifla ucela ukulalela into noma ukwenza into esiqephini kanje kodwa khona endaweni eformal nasendaweni eserious amen because Nazareth can somebody get us for Jesus bangibisa nge-AKI ngamehlo kosi because I see right ngiyakhala ukumbona mina siyasibona lesixoxela ngiyakhala nokubona amen hallelujah okay so I'm going to pray kusho ukuthi ke ingelo sakho ingelo sedonsa eNazaretha so mina kodwa ngifuna ukuthandazela ngengelo sedonsa eGrace of God ukuthi wena uthole izinto oyifunayo so ngifuna ukuthi ingelo seNazaretha ingafiki uma ingelo seGrace ikudedeleze amen hallelujah right close your eyes Father, I pray, Shema, Tia, Sia, for the service, the Machashas, serious, the Patatos, Atalabras. Who let our street run waters, one that one you said, bless you. For the service, tell them Ashas. For the service, Ashas. Jesus. Okay, ngibona ipen la. Uma ngifutshana ngibona ipen. Angazi lenza ipen, angazi wenza ngepen, angazi wenze ngepen. Ngathi bhala? Ukhethe isikole waphasa. Wafunda kuphi? Wafunda matric kohlala phansi. Wawuphasa kahle. Waphasa okay, not alright, okay. So then pen engibonayo. Uthi ngabala yini? Ngathi wenza masivi. Ngepen. Okay. Ufunda wenza njani? Esikoleni. Wama usa-apply ukufunda. Emanivesithi. Wawuthole kude. Wawu-apply ema-college noma ama-university. Ama-college. So la izinto ke mina ngibona ipen la. Wena umuntu ingelo sakhe ifuna ukuthi wena uyofunda. Kangithi kusho ukuthi manje i-breakthrough yakho isekutheni kwenzani uyofunda. That's why ivele ipen la. Fanele uhambe ubuyele ubuyofunda. Kusho ukuthi manje umsebenzi ongawuthola manje ngeke uze uyilekele ngempilo yakho. Ngoba alikho iphepha njani? Olphethe. So I'm going to pray for you. Okay, ngizokupheka umsebenzi ngoba ufuna umsebenzi. Kodwa ingelo sakhe ithi hamba uyo. Seven Jesus. Jesus, hallelujah. But ngoba ufuna umsebenzi uzohamba lengelo sakhe. Yakhe, ngenze lokho njani? Afisa. Base ingelo sakhe ifuna umbuyisa lapha epenini. Esikoleni university. Ebazali bami ngomgibelo njalo ngiyofaka abantu emanzini. Kunabantu abakhona kuye emanzini. Please. Ngomgibelo ngiyofaka abantu emanzini ekseni. Alobe ngeke ngithathe abantu abangaphezulu kathele. First come first. Kodwa uthathe nabantu abangaki khona inamba yabantu. Promise. Uba mama wakho. Precious. Thola imhlobo. Upray. Precious. Can somebody clap hands for Jesus? Dayilanda ngimbuza ukuthi ubawona igama liqala ngophi ngathi pray. Uthi igama lami wakho bani upray? Precious. That is why bengibiza ngo eagle eye. It because my eyes can see from a distance. Sangibone no pray abangekho precious. Hallelujah tata. Zoom in. Sengiyayeka ukuphetha vele nje manje ngoba sesijahe emcimbini.
ngithandazela uma wakho unenkinga ngibona isifo sikashukela nesifo se-BP lezi zinto lezi eziwu-2 zizo-attack igazi lakhe so uma ngingamthandazela imali uzolala esibhedlela admit ziya shabash sukakhamala brazo Jesu amabandla Jesu you are healed your mother is healed ngivula umnyango